ngoba ngikufonela nje unembezo yangidla mina unembezo yangidla ngifuna khona ukuthi le ngidlule kule nto nami Undama wena uzama ungichazela ukuthi ifunda kababa ngenzeka ukuthi uwena okwenzile. ima sisi wona njalo uthi ubungaboni ukuthi ubaba wenzani ma ubu enjoya wena uthi ubaba ushaya uma njalo Manje wena imali kuyajabulisa manje ukuthi ubaba uyafunda. ngijabula kanjani ngibe ngizosho ukuthi ngiya expose manje ngiya expose ukuthi mina owenzela ubaba ukuthi ahlukane noma kanti kuzothathekela inyathelo ukuthi ahlane ngekhanda Sanibingelela nonke babukele emakhaya ku Black Life TV kwesinye isiqephu esikhipha izimfihlo nihleli noLungisa namhlanje vashela ubhuti omncane othi unemfihlo afisa ukuyidalula sabona njani yebo njani ngiyaphila cebingela abambukeli emakhaya usho uqhamuka kuphi sanibona emakhaya ngisuka intuzuma kaG usuke intuzuma kaG yebo omncane kangaka sekuwu February manje omncane kangaka usunemfihlo khona phela imfihla azingobudala zincane wonke umuntu uyaba nemfihlo ziyamhlasela futhi uqinisile kodwa shothi le isiyakushisa ngoba bengithi phela abanye abantu ba confessa sebethi ukuphula unembeza uyashaya unembeza impela ubeka yini kulesi sihlalo uyiqala ekuqaleni nje before sifike kwimfihlo kunenkinga yavela phela lapha ekhaya kunenkinga yavela ngokukhula ke ngikhulele khona la intozuma okay khona sibaningi nje emndenini niba ngaki mhlawumbe siba u4 kubaba nangumama moyedwa ubaba oyedwa okay niba u4 so amantombazana amangaki abafuna abangaki amantombazana awu3 imini umfana oyedwa wena kuphela umfana okay hayi inkinga ke phela ukuthi ke ubaba noma babethandana impela bethandana uthando lavidavi cha kumnandi impela ozofisa nawe ukuthi ngiyangena emshadweni ngaze ngafisa impela nami mase ngikhulile impela ngithathe nami yena maqondo ngempela into enhle leyo inkinga kusekuthenini ubaba ubese eqala phela ukugula ngekhanda ke manje usegula nje usebeka uma isandla usebeka uma isandla angazi noma mangizama ukumtshela ukuthi akahlukane phela nobaba ngoba nakho useqala umlelo isandla hawu ma so mawuthi ugula ngekhanda ushugula ngekhanda ngoba useshaya umama yebo useshaya umama phela ukugula lokho isifo leso uqinisile yazi uqinisile indoda evumeleke ukubeka umuntu osifazana isandla uqinisile lento yenze kuneminyaka emingaki lento iqale ngina 16 years ngina 16 ngina 16 ngoba njengamanje sengiyothi 20 cha phela iyabheda lento yenziwa ubaba so like ubaba ke ngithi uqale wathi bekulavidavi yaqala kanjani lento yabo ukuthi ke na abone usabeka isandla manje inkinga iqale esephuza utshwala okwagxila konenkabeni zafaro wagxila khona kakhulu waseqala esebeka uma isandla angazi inkinga ithi isukaphi kodwa ke ngeke ngibone nje uma esekhala uma ngimuzini inkinga uma akathandi ukuxoxa lo muntu ovela bazala nje abazali bese bayavivikela yamvikela yena so wena ubone kanjani ukuthi uyamshaya ngoba uthi yena benimbona esekhala ngelinye ilanga ke phela ubaba obeyamazi umuntu nje odakwayo vele isidakwa asikwazi sihlale siyifihla into sigcina sesiyenza laphambi kwengane ubaba ngelinye ilanga wabuye edakiwe nje bahilisana noma ngamagama ngathi ngibona sembeka isandla sihleli njalo thina nihleli nezingane zakini sihleli nezingane zasekhaya wambeka isandla uma kwenzakalani kuwena ngeleso sikhathi kwenzeka konke lokho ekwavela athi chifi nje enhlizweni kodwa ngangayena kahle nje ukuthi ubaba mhlambe ukuthi into edlulayo kwenzeka iphutha amaqhubeka kuhamba isikhathi ubaba njalo ngolesihlanu uyadaka kuyabusha uma njalo lesihlanu uyadaka kubusha uma odadewenu bangakanani kwena odadewethu oyedwa umdala abawuthuba landela emva kwami bawuthuba landela emva kwakho so lo sisi wakho omdala ke uthini ngalesi simo lesisasekhaya usisi omdala angazi noma ngizothi umuntu onganaki noma umuntu oyinakela indaba zakhe ngoba akayingeni isidalo ke le akayingeni so manje ke njengokuthi ngiyazi ukuthi ke na uthe iqalwe na 16 kodwa phela ubaba uyakubona uyokhula uzoba indoda nawe manje masuhleli nobaba uzama ukuba indoda nawe uthi baba umama manje umshayelani lesasikhathi ngeke phela vele ungene indabeni zabantu abadala ugxile nabantu abadala ngokuthi uyingane awazi lutho la uzobona masukhulula ukuthi kunjani kuba nomfazi kunjani umuntu masekubhedela amagama kuba bajwala ukuwasho lawo okay so manje le show ithi ke ukukhipha imfihlo
So kwenzakalani ke emva kokuthi ubaba eqhubeka eshaya umama ngoba shuthi khona imfihlo ekhona la. Ngeke ngathatha iy'nyathelo ey'thize-ke ezimbalwa ngabona ukuthi nami ake ngiyobona phela laba ababonayo babona ngapha kwethu ngathi angiyobona ukuthi ngabe inkinga ubaba ikuphi. So ngaya kuyobona impela angathi ukuthi inkinga ubaba uyayidakela nje asebeka uma esandla. Ngase ngizame imizamo ukuthi ubaba ahlukane phela noma hayibo bahlukanise ke manje. Uneminyaka ngaki ke manje usuzama imizamo ukuthi ubahlukanise? Na 19 years. Una 19? Yeah. Oh into osanda kuyenza? Into nje isanda kwenzeka. Okay so manje ke ithini imizamo yakho? Ngeke ngaye enyangeni ngawobona inyama ngifika enyangeni kathi ayikho into esingayenza ngaphandle usimbulale ubaba. Ngathi mina ke into enkulu ke le asikwazi sibenze njalo ngoba phela inhloso yami akena ukuthi afe. Inhloso yami ukuthi bahlukanise kuphela uma athola ukuthula ubaba naye athole ubunye eceleni mawuthi khona ufuna umshaya futhi umuntu. Kwenzeka kwahamba isikhathi inyanga singinika umuthi. Ngiyanika umuthi ukuthi bahlukane isichitho ke leso. Bahlukana hayi ngajabula ke nami thawu ngasizakala. Ima kwase kukubi kangaka ekhaya ukuthi ungazobashaya nangesichitho? Awu ngeke phela ubaba kani uyambona ukuthi lento ayenza i-wrong. Akayeki futhi ngeke phela be role model yami ekubeni ebheda. Yes. Ngikhuliswa ukuthi umuntu osifazana akashawa. Ufundiswa uyena futhi ubaba. Ifundiswa yena ubaba. Kodwa manje ayashintsha ni story. Futhi ngiyaxama sekuyena owenza izinto nje kanje. Kwaze kwanzima but ke awushoko isichitho inyanga sathi senzeni. Isichitho yazi into eyenza la inyanga phela mayisikunika ama instructions uyawalalisisa impela lalisisa njengoba njengoba ishinyanga uthi hayi angothi cha nje endlini kababa ungangitshela ukuthi wena wafaka kakhulu ngafaka nje ngendlela ayisho ngayo inyanga ngafaka hawu ngaqala ngabona ubaba ngathi useyamzonda noma impela ngathi useyahlehla kubaba. Oh wafakela ubaba kuphela umama umfakeli. Hamba la phela kanti vele into mawushaya ngapha iyashada ngapha. Okay. Le inyanga zenza into ezistrong izinto ezistrong. So ekuhambeni kwesikhathi ke sengenzile umuthi wazawaphela phela. Leyo ngenza ukuthi chatha endlini baba. Ngoba vele phela sithembakela ke umuntu osengisa umuthi ekhaya. Mina ngilunga ukuthi chatha kancane. So ngakwenza lokho hamba isikhathi. Ubaba wagcine sesangana ngekhanda sibehlukene noma useyagula usehamba nqunu nasemgaqweni kuyinto nje ngingasayazi manje ngiyabona ukuthi mangithula futhi kuzogcina sekwenze ukuthi cause wangaqondile ukuthi ke na alimali kanje ufuna abahlukane nje kuphela abahlukane kuphela ngoba lento ayenzayo ayilungile i-wrong. So ukuhlona kwabo kanjani khona wavesa nawapakisha wahamba kwenzakalani? Ngathi kwaba namagama abakhona amakhulu amagama lenge ngiwazi ukuwasho kodwa ke ubaba wafuna uxosha uma ekhaya. Okay. Uma wathi akayendawo ngeke ashiye ingane zakhe. Baba kwathi hayi mawungahambi ke emfazi la mina yena uyahamba. Yebo. So ngoba uthi useyahlanya uyasola ukuthi kena ngenzeka ukuthi lesi sichitho namfaka sona. Ngeke ngazi noma mhlawumbe ukhona omnye umsebenzi womunye umuntu. Mina ngisola ukuthi mhlawumbe kwenzeka kumina mhlawumbe inyanga yenza amakhambi Yawaphambanisa. Ngeke ngisangiyibuza phela ngoba uyazazi yabazi labantu ababonayo bayitshela ukuthi wena owenze wrong. So ngoba uthi ke nobuya hamba benqunu niyambona ngasekhaya noma nizwa ngabantu ukuthi nange ehamba enqunu. Unokufika phela ekhaya ngesithandwa sakhe angisilisa. Unokufika ahamba nje. Ngesudiyesele? Ngesudiyesele emanzi te. Kuthini kuwena uma umbone njalo? Ngoba ubaba wami phela ukhona ubuhlungu senhlizweni ubaba. Manje angikwazi umuntu akalahlwa akho umqondo lahla umuntu. Manje ke ngabona ukuthi nama ngizoyiveza ukuthi khona iphuthe ngalenza ngokuzama ukuthi ngisave uma. Lesandla leso bayizogcina uma esehamba ngesandla sika baba. So uma wakho ke yena ngoba ubaba esebehavior kanjena ufila kanjani bakithi? Uma phela ngiyacabanga ukuthi kamile umuthi wasebenza uma akasanandaba. Uma akasanandaba njengoba nje ubaba esenje uthi wasifaka yena lapha. Uthi wasifaka yena so mina ngibona ukuthi hayi akulungile ukuthi umuntu agcine esehlala ngalendlela uyogcina sihamba emhlabeni. Kanti khona imizamo esingayenza nimlaphe. Angisho ukuthi akabuye ekhaya cha. Uthini kanti? Ngithi akalapheke kuphela ayekuhlanya. Ayeke ukuhlanya kodwa angabuye ekhaya. Phela isigebengu wasa isigebengu sohlisa isigebengu ngesishintsha. Manje nobaba ngoba beka isandla kuma uyohleza usazoqhubeka. So manje namhlanje sifonela ba? Sofonela usisi wami. Usisi wakho umubi lomdala? Lomdala yebo. Okay. Uyena okhulile uyena futhi umuntu ozongizwa kangcono. Why singafonela uma? Angifuni uma kuzogcina senginale onto lenhlizweni yakhe mhlawumbe sokuthi mina
sengisebenzisa imithi kakhulu ekhaya noma mhlambe gcine sekukhandeka inzondo kuyena ukuthi ngamhlonisa nesithandwa sakhe esithanda. So usisi wakho wena ngeke ayithathe kanjalo. Usisi wami ngizozama ukuthi ngikhulume naye ngimsofte kancane. Ngiyacanga uzo understand ekuhambeni kwesikhathi. Kodwa ngcono yayenzeka eduze kwethu. Wena umazi kangcono futhi. Yes, ngimazi kangcono. So usu-ready ukuthi simfonele usisi wakho? Ayikho enye indlela akafonele. Vele usufika esikhaleni yabo? Hayi sekufika. Simthinte udadewabo simazisa ngalolu daba simuze ukuthi yena uzothini ngalo. Simthinte udadewenu. Usu-ready? Mawucabanga ukhona endlini? Angazi. Akayena into ohlala ekhaya isikhathi esiningi. Sawona sisi unjani? Njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV kuhleli ukuthi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo. Okay, la e-studio ngihleli nomfowenu uthi kunemfihlo afisa ukutshela yona ngisacela umlalelo. Inemfihlo afisa ukutshela yona ngisacela umlalelo. Yebo ngizolalela. Okay, ngiyabonga. Uyibambe nje. Sawubona sisi. Ngiyaphila njani? Hey sisi ngithi namhlanje ngokubona nje inamba ongayazi ngiyaxolisa ukuthi ufonelwe. Kunento eyenzeka la kubaba kumbona nje segula. Usangizwa sisi? Inkinga ke okanye uyakhumbula ukuthi ubaba obese phuza kakhulu utshwala. Bese phuza kakhulu utshwala agcine sebeka uma isandla. Mina ngingathatha inyathelo amagxatha ambalo nje ngayobona umuntu obonayo inyanga kanje yanginika umuthi ukuthi ke mhlambe bahlukane kanti mhlambe inyanga iyenze iphutha ngapha ubaba besimbone segula mina ngafakela ngithi ngifake isichitho ukuthi behlukane kanti ubaba uzogula ngekhanda. Awungakhuphuka ushukela sisi bengithi kanje na ngombona ubaba egula ngibe nje straight ubona ubaba egula ngiyacabanga ukuthi isandla sami lesi esenza ubaba agcine senje. Usho wena ukuthi ugula kababa. Angibuzi. No sisi ngiyathemba ukuthi uyangizwa ngoba ngikufonela nje unembezo yangidla mina. Unembezo yangidla ngifuna khona ukuthi le ngidlule kule nto nami. Umntana wena uzama ungichazela ukuthi ugula kababa ngenzeka ukuthi wena okwenzile. Ima sisi wena njalo uthi ubaba ungaboni ukuthi ubaba wenzani ma. Ubu enjoya wena uthi ubaba ushaya uma njalo. Manje wena imali kuyajabulisa manje ukuthi ubaba uyagula. Ngijabula kanjani ngibe ngizosho ukuthi ngiya expose manje ngiya expose ukuthi mina owenzela ubaba ukuthi ahlukane noma kanti kuzothathekela inyathelo ukuthi ahlane ngekhanda. Uyabona ukuthi bheda kanjani ungena indaba zabantu abadala. Cha akubhedi usho ukuthi wena wawu enjoy ukuthi ubaba ushaya uma. Manje wena kuyajabulisa ubaba ukuthi siyagula ngale ndlela agula ngayo. Akungijabulisi. Ngekho sasenye indlela esathi ukuthi mhlawumbe ukwazi ukukhuluma nami. Ngekho sasenye indlela esasibonisa ngayo le nto le. Wawusithatha isikhathi sesi. Ngangabona wayishaya indiva yonke lento le wangayingeni. Hayi ukuthi ngishaya indiva sathi ukuze sashala phansi njengomndeni. Sasethola izinto hamile ekhazini. Njengosisi omdala uwena umuntu kwakumele uhlalise phansi isikhuluma. Anginaso isibindi la ngisizuma wami. Uma ubezogcina seshona la ngenxa yesandla sika baba. Mina ngenza imizamo ethize. Manje ngikufonela ngoba ngifuna sizama ukuthi size ubaba. Ayeke ukugula ngekhanda ngisho ukuthi bebuyelana benoma ayeke ukugula ngekhanda kuphela. Uyayibona ke imisebenzi yakho baba uyinhlekisa manje emphakathini. Uyinhlekisa kufanele kanti umsebenzi yakhe le kuba akaza zange elula isandla silole ngima ngaba yikho yonke lento le. Manje isolution sisi ukuba usasebenzi kwenzekile manje mina ngifuna sifike nesolution.
Unawo umuthi? Ngithi yazi ukuthi awuphumi. Ngithini ufake. Hayi anginayo isho sisi ngoba wakwazi ukungena shuthi uyakwazi ukuphuma. Hayi shuthi njengokuwenza kwakho uphinde ukwazikhadisana nje. No sisi kanti ngicela usizo lakho. Awu uhlulwa yini sisi ekuthenini uthi sohamba sobabili siyobona umuntu simtshele udaba njengoba lunjalo lokwababa then abone ukuthi usisiza ngani. Yabo le nto kube wayiphuma usanda kuyenza. Sisi okudlulile kudlulile. Amalahla abuyele edanda asiyeke into yasemumva. Asiyeke indaba yasemumva. Asifocusane ukuthi baba simsiza kanjani. Kuphela. Uhlala ekhaya nje ngizofika mina ekhaya ngizofika nje bathi siyayixoxa lento kahle. Ngicela wenze njalo bandla ngicela wenze njalo. Ngicela wenze njalo. Also uyangisiza. Ngicela uma ungamtshini ngayo yonke lento nodadewethu ngicela ungabatsheni. Igcine phakathi wami nawe khona kuzokwazi ukuthi umndeni ugcine uqoqekile sithandana sonke kukahle. Ngiyabonga sisi wami yazi. Ube right. Shemozwa lo usuku lami vezwa. Ngixolele sisi, ngixolele. Azanalivala. Uzizwa unjani? Hey, ya khona ngizizwa ngikhululekile manje ngoba sekhona umuntu esengimtshelile ngale udaba wasekhaya. Ngithemba ukuthi naye vele uzongisiza futhi ngeke ayezithivu kulapha emndenini wasekhaya. But ke ngoba ethi umuthi ubuye ungaphumi. Uma ucabanga izokwenza le nto uthi ungaphumi. Hey, I'm not sure. Angazi usifika selapha lonto le ekubeni ekhaya besingayithinta into ezemithi. Besingayithinta ezemithi. Phela ekhaya bebekhole ekuthenini kani basindisiwe ukuthi umuthi abawusebenzisi futhi idlo zalikho. Yeah. So mina ke njengokubona ukuthi no usindisiwe impela kodwa phela into ezidlo ziyasebenza sometimes. Ziyadinga zisebenze then nangathatha inyathelo ke futhi wasebenza kuyena kanti usindisiwe ubaba usebenza kanjani phela uzophuma hayi uthi kuyabheda somthandazela ke uzomthandazela umkhipha amadimoni vele kuphuma idimoni phela shuthi ke na next fanele ufonele umfundisi umtshela ukuthi sihambe nomkhipha leli dimoni yakunjalo impela kodwa umfundisi akumele ayithole ukuthi mina ngisandla la phela iqiniso fanele liphumuze kwazi ukuthi asizakala. Hayi ngathi isikhathi esirathi sofika futhi baza abantu mina lo owasizuma uzahlwana nobaba kodwa wasekwenzeka lento eyenzeka ngoba umana obviously uzothola ukuthi wena wabahlukanisa uready ke ukudila neyakhe inkinga. Ngathini ya ubuma wami because phela mase nithola inyanga izothi yena sibakline buba uthula babantu. Angithini kuba ready wami nokungabi ready kwami akusasizi manje. Komele nje ngilindele noma yini ngaleso sikhathi obizokwenza leso sikhathi leso. Awungixoxeleke silalele nababukeli. Ngiyithola inyanga uyalasha ubaba uyalasha umama baba right bayabuyelana. Wena ke mayiphinde kayi lento le uzophinda futhi umshaya ngesichitho. Yabona inkinga umndeni wasekhaya uhlonishwa kakhulu. Uhlonishwa kakhulu baziwa nje ukuthi kuleya muzi vele umndeni lokuziphatha kukhona. Kube kubi kubaba ngoba esenza lento le. Manje mawukuthi ubaba uyabulala noma angazi kokwenzakalani isho ukuthi inkosi impela hayi angeke ngilibone izulu impela. No ubayeke ke this time mhlawumbe singam offerisha counseling yabo. Yeah. Mhlambe su Black Life singangenelele athola counseling simfundise because uthe umuntu wakukhulisa wakufundisa ngobudoda uthi kushintshe ephi mhlambe khona ama triggers abekhona sometimes siyagqiba izinto enhlizweni nenivumbuke noma mhlambe apho kuthi nabantu bayasebenza phela iminyaka babibona kuyilove davi asithembeke ukuthi kuzothola ukuthi aklineke yabo asithembe ukuthi solution izovela asithembe ngajabula nje kodwa ke siyabonga ukuthi uphumelele ubala ungavumeli ukuthi ubaba wakho yena ahlambalazeke emphakathini because omunye umuntu bezoyithulela athi hayi vele ulimaza umaka vesana abukiswa izwe so ukuphuma kwakho bala balekile ubaba uzoba right. Unembeza
ukubamba uzushona unembeza odwa yabulalana manje nami ngibona ukuthi no mawukuthi ngiyathula la ngizozaca mase ngizacile ngife ngimanembeza ngoba ne-stress ngaphezulu uyacabanga futhi usufake engakatholi usizo ubaba wakho engatholi usizo nami ngizongena kanjani uyacabanga ngikhuluma ngeqiniso usuyisipoki-ke manje ethi ubona wena kanti kufanele vele akubone ngoba uwena omfake kule ndawo kumele ngizoxolisa yo hayi khona kuyasiza ukuthi uphumele ubala ngento ayenza akusiza ukufa nayo Yeah. uma ufa nayo ushiya abanye inkingini basaphila qosile once umuntu kufana nomuntu uma ehambe eyilengisile isifo leso asifake ekhaya isifo kumele nje kwenzeke izinto sixoshwe isifo nami ngenza kanjani ngizama ukuthi ngiyoba ngisaphila njengamanje because ngifisa futhi ukuthi ngiphile impilo ende kusaningi kumele ngikwenze ekhaya naye ubaba kusaningi kumele ngimenzele khona for umuntu ona-20 ukhulile wangampela futhi yo siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi babukele be-Black Life TV ngiyayizwela ukuthi uthe udadewabo kulungile as much as ediniwe kodwa bazozama ukuthi bayilungise lento kodwa siyambonga kubhuti omncane usaphumele obala athi hayibo ngoba ubaba-ke esehamba nje ibuka yizwe ey'nqunu ngesudi esele ingenxa yokuthi mhlampe nami ngaba nesandla asimsize ubaba abuyele ey'ngqondweni zakhe nawe uma ukuthi unasake sakhe istory please feel free ukuthi usidrophele imeseji ungakhohlwa-ke futhi lapho EasyBet othi Black 50 i-promotion code yethu zama nawe wazi ngani mhlawumbe uzoba imillionaire siyabonga It's the Black Life TV.